bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu Ulukudu phalatha sengikhona sengiphakathi kuyona ichannel yakhe hamba phambili ngezo mina ngumphezulu uNtuthu wakhumalo bathi la sibona amakhomenti mhlabe uma ngabe usemusha la ekhaya ucela ukuthi uqiniseke ukuthi uyasubscribe ungasakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke bafethu enazi ukuthi mangabe kulesikhathi sisuke singithatha esinibeke endabeni kwizona esisuke sihamba phambili lapha namhlanje udaba engifisa ukubheka udaba ulithinta lapha nomculo maskandi kuKhuzani indlamlenze umfoka mpungozi sokhumbule ukuthi yona insizwe ehamba phambili mangabe kubhekwa umcimbi othinta lapha igcwalisa picnic lapha kodwa nje asikho lapho kwamanje namhlanje kole post efiyafakwa uKhuzani nomdonsela amehla abantu lapha ukuthi abantu kube khona ukukhuluma okuhlukile ekuvela abantu abahlukahlukene lapha njengoba kusuku labantu besifazane lapha uKhuzani ufukwa ekhasini lakhe wabhala ukuthi happy women's day Mchunu wasethi hey uyakhuluma umama wethu singazi ke mhlawumbe nomusha lapho nowelile wakamchunu kanye mhlawumbe ushona insizwa kuNgizwe umfoka Mchunu ke mfike ngaqaphela ama comment kade engena impela lapha kule post efaka uKhuzani lapha abantu abaningi bebesha impela ukuthi yena kungani engazifiseli usuku labantu besifazane lapha noluhle ngoba naye ukhuluma too much naye uyafana nomuntu kumuntu owesifazane kabantu abasebemjikela kanjalo impela lapha ekhasini kuFacebook bathi naye ungumuntu owesifazane mhlawumbe engakuthini kwakuphawula ngalolu daba ahlala lapha comment section isidingile indaba ngathi kwethu izondaba ezihamba phambili ngalesikhathi samanje ngakhohlwa subscribe nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke ningilandele kuFacebook @radioinkezo ZA niphathe kahle nibe nosuku lomnandi thandako